Sanibonani, mina leli nginamukela le channel Maswiti Mina Production ubingelelayo umxolisi ufana kade ngozala phansi le enkandla amahlathi amnyama. Mangabe ke uyaqala ukufela i channel ngicabanga iqiniso ukuthi uyacofa subscribe, maqedwe kuba le video ushaw like bese ke uyakhomenta ke lolu daba. Ngaza wethu uthi ngeze ngalo ke njengamanje luthi ke lokhu ke kukhihlwe isililo KwaZulu Natal, abanye bayagiya abanye bayakhala njengoba ke izibalo zabantu ababulawe i-NIU, i-National Intervention Unit, silokhu ke sinyuke njalo njengoba ke kubikwa ukuthi ke kule weekend siphuma kuyona NIU ibulale inqwaba yabantu kusukela mhla ka-16 February kuya ke mhla ka-18 February. Futhi ke i-NIU iqale ke ngokubulala ke izinkabi ezu4 ebekade ke isoleka ngokubulala ke abasifazane ababili ebekumama ke nendodakazi. Futhi ke labo besifazana ke ababili babulewe baqede ke bawulahla ke esigangeni ngenhlanhla ke batholakeleke. Futhi ke i-NIU ike yathi iphiswa ukuthi nazo izinkabi ke zo4 zihlangene ziyale enyangeni ziyoqiniswa sayogeza isinyama empophomeni le eMzinyathi. NIU yathi ayasambeni madoda ekaceleke niyazazi ukuthi ayichitha imizuzu sahlangana ke ezabaningi ke kuthiwa bekhona lonke uhlobo ke lephoyisa ongacabanga ngokwazi ngoba bekwazi ukuthi lezi zinkabi ke ziyahlomana ngempela. Kwahanjwa ke wayiwa ngakhona ke eMzinyathi bayifica ke ngasesikebhini eMzinyathi. Wensizwe ithina sesifikile salansanelisa umoya ithina abafana bakacele sicela ukuthi nje nibeke izikhali zenu bese nisondela. Sathi inkabi ngicabanga ukuthi kuyadlala nina izoba u-station commander le emajele enu hayi la kuthina hayi la ensizweni sadubula ke lezi zinkabi athi NIU hayi ke bafana thina siqeqeshwe uceleke siqeqeshwe undosi ke thina ke zakhala hawo zaphelela khona lapho ke zo4 inkabi. Kuthe makuqedwa kusathi nje kubatshazwa lona khona ke lesona ke leso sigameko leso NIU yabelanda ezinye ke futhi insizwa ke imbili ke eThekwini eVelorum ebekade ke zona ke isolwa ngokuba ngqondo makuthiwa ke kubanjwa izimoto zemali kuhlonyiwe. Lezo insizwa ke zombili nje bekade kuthintwa zona makuthiwa hayi samenze bamba imoto zemali kuhlonyiwe madoda siphatheni ibhamu. Ke NIU yasithiphiseka ukuthi nazo izinsizwa ngapha ke eThekwini eVelorum asambenze ngakhona. Fika ke NIU emadoda thina abafana kawacele sesifikile bekanekhali phansi nisondele ngakuthini sathi lezi insizwa ngigejile ke kuloko njalo ukwenza kunilungela ngeke la kuthini. Saphendula ngohlamvu ke lezi insizwa zombili ke NIU yabashaya ke nabo yabachitha le kuthiwa ke nje omunye ke bamshaya ekhanda ugebhezi lasuka lazohlala la eceleni wena ukubone ke isobhelicashayo lahlala eceleni igebhezi ingqondo ke yasala eceleni ke nayo ishaya umoya kuthiwa nje kuphele 30 minutes ingafike le yansizwa kusho khona ukuthi hayi lenyanga yake ihambayo cha iqine ngempela. Nganza kwethu mangabe ke uyanakisisa okanye uyaqaphela na ukuthi mangilokhu ngibike nge-NIU noma mawubona nje inkundla zokuxhumana kubika nge-NIU isuke ke ihlasela le ngakithi ke KwaZulu Natal ke kushuthi ke Zulu ake uphaphame ke uyiqoqe uhlaleke njengentombi singazi ke ngoba ke phela kuningi okushiwoyo. Abanye bathi ke NIU yona ihlala idutshula njalo nje abekho ke abaye behlisa ibhamu abengabe befikele NIU bonke nje bahlale bedubula bese ke bedutshula. Bathi abanye ke kuyasolisa abanye bayajabula ke bathi hayi bayawuthanda umsebenzi wekacele kanye ke ne-NIU kwenza isiqiniseko sokuthi umgwaqo uphephile izindlu ehlala kuzona ziphephile. Kanza kwethu ngiyafisa ukwazi ukuthi ke kuthini ukuphawula kwakho kulolu kuhlasela kwe-NIU le ngakithi ke KwaZulu Natal. Ngiyabonga hlane la kuma comments.